Ayo boom guys, I'm back again with another banger. Lo khona mfethu uSiyanda nginomfethu la nginobani namhlanje. Unomzukulu weJalimani umbambo sami phansi la ke la ngiphuma khona. Le ndoda lena enginayo namhlanje bayibiza ubani mhlambe ngama4P siyazi ukuthi umzukulu weJalimani umsuka wayo nje. Oh hayi le ndoda ke mfethu ke unkululeko khona la mfethu endaweni bayazi abaningi ke emfano nebonga empilo ikhala ugumede ke la. Njalo ke mfethu lento unjalo ke mfethu uma kunjalo ke mfethu akusashintshi nje kanjalo nje sihamba njalo asiqhubeke ba. Yeah ngizwile mfethu kuthiwa wena uyindoda esakazayo indoda emkantubomvu ngezokusakaza mfethu lento yokusakaza mhlawumbe ikuwe noma ukhule nayo noma into ohlale uyibona mhlawumbe abantu benza lapha kubona ukuthi noma ku Cause FM. Ngithe mangikhula nje ngase isikhiphiwo sami kwabonakala ukuthi cha impela ke ngayizama lento nangempela kuma uthe wangithuthukisa ngahamba ngemfundeni ephakeme gcine sengithi ukubamba kancane emabhuta lende kade lapha ngifike futhi ngathi kushaya kancane interview emsakazweni Cause FM nalapha kunenye intombazana wakuthiwa ubingelela kuhlelo kuthiwa ke usikiya ngengoma ke lapho kusasinotshetha ugodo ngathi ukuchaya nje kancane mfethu ke kwase kuyabonakala amagelela ukuthi makhulu kakhulu kodwa ke ngisalindile ukuthi mhlawumbe masivele ithuba ngizongena manje mfethu sike sakuzwa mhlawumbe la abantu bekhuluma ngawe bathi wena uyindoda nje emkantubomvu noma umuntu mafuna ukukhuluma nawe emsakazweni uvele eshalele number kuthiwa 093 yabo nje lezo number lezo 0893109193 hotline ke leyo hotline ya nasemdlalo prime time sport no Victor Mlifa uyasithola ngaso sonke lezo sikhathi kodwa nje umuntu 0893109193 umsakazo Cause FM loyo sokuthi madoda mhlawumbe umlaleli obukayo lapha na mfethu imapha amazi ongamtshela wona osuku nje mfethu uthi qina ndoda noma amazi nje osuku umzukulu beJalimani o SK lapha bakhona njengamanje imaphi nje amazi ongabatshela wona bonke abakhona ikakhulukazi kubantu abasha njengoba siyamodini kancube njani ukuthi umuntu akaphuzela ngasekhaya mawuphuza uphuzela ngasekhaya ungahambi endaweni eningi ungabe uvanzi ngoba futhi nango December sakufuna ngoDecember uza ngo2027 so asiphatheni kahle masiphuza siqaphela nabazali basasidinga asifuni ukuthi lento ngaso sonke isikhathi masoku December abantu basebadake bashana amabhodlela lesibabone endaweni njengakomseleni lapho ke sithe awuphuzela ngasekhaya injalo indaba okay sesivala nje mfowethu asithi wena njengamanje umfana omncane ubungayihlebela uthini nje wena njengoba mina bengayihlebela ukuthi Siyanda khula uba indoda ube strong ungagive up empilweni wena njengonkululeko umzukulu weJalimani ubungayihlebela uthini nje mina sengidlule kule kakhulu kuningi kakhulu esengidlule kukho kakhulu kodwa kuyakungiqinisa kizwe ngoba uyabona lithi iBhayibheli sihamba ngokholwa uyabona uma urealize izwe uphinde ukhothe neverse uthi hayi lento ayiqali ngapha naseBhayibhelini yayikhona uyaqina ke lokuthi noma kuthiwa inkinga ayifike sizodlula noma ungashona umuntu ekhaya kube nzima kanjani usazodlula nakho lokho noma kubhlungu ingakho ngithi ke asihlaleni emazwini uNkulunkulu wasishela wona atshela abafundi bakhe athi anginishiye indoda kodwa kunomthokozisa umoya ongcwele amazwi okugcina ke ngiyayizwela ke le ndoda indoda emkantubomvu kakhulu uyibona nje noma isakazi yagijima mfethu ulimi luyashelela mfethu nami ngumfuka gomede mfethu umfuka phakathwayo so mfethu sesivala nje abantu bangakuthola kanjani iziphi futhi indaba ezisematheni ngabe ngezomculo ngoba ngiyakubona ngathi uyindoda kaMaskandi iziphi ezisematheni nje njengamanje sesivala ke mfethu ke kunengoma entsha kaMthandeni ephumile mfethu zu4 EP iphumile kade nje iyaphuma mhla 21 kuyo futhi November le lapho kuzoba khona kunolwandle unkulu kunoma kanti futhi mhla ka27 sizoba siphansi lehluhluwe sithi abantu abasondele ngobuningi soba sikhona lapho kanti enkundleni zokuxhumana ke iBoko Haram ku TikTok uyangithola ukuthi iBoko Haram kanti ngale ku Facebook umzukulu weJalimani umbambo zami uzongithola lapho ke kanti mawuthanda ngathi inkululeko zikhali futhi uzophinda ungithola ku Instagram ngikhona njalo ku Instagram nakhona sokane madoda ngisazogcwalisela nje maduze nje singathi ke okusha nje kuzophuma futhi nje kulezi insuku nje sithi ngo12 emini hayi ebusuku kune album kaKhuzani ephumayo asihlanganeni sonke ke bafethu ehluhluwe lapha namhla ka27 kade mina ngiyoba ngumphathi wohlelo ngizoba ngihambe ngede futhi siningi insizwe zoba nginazo uSiyanda nabanye no DJs ehotha nabo bayakhona njalo lapho siyabonga mfethu siyabonga uNkululeko kuba khona la ohlelweni siyazi leli uhlelo sohambe sekuqhubeka mawubuka lapho siyacela usubscribe nje usilandele le ndoda indoda nisazoyithola lena indoda nje eyinsizwa nje ubizwa uthi iBoko Haram siyabonga.